Aswandoda. Awu yes Lord. Uba usengawo. Awuyisona istori yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithe sigqoma ey'ntabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma nto ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa makhumba amane nomhlaba salute. Ngagcwala ngani? Awu ngagcwala ngayo ngasho indabuko ibhilidi siyalo correct. Asinawo si. Awu salute. Nice move. Azovela ungikhumbuza uMandela eRobben Island. Ne. Yewena time sabela ngoMandela. Ethanda ipolitiki. Babela. Salute Dr. Kore ndoto mfethu mashaka. Dr. Fanele yazi ukuthi into efanele ukhululene engulandayo yabo. Kwala bafisa kuthiwa bazotheleka la ekameni kamaphuza. So time zinje Dr. Fanele manje akazi sidale kanjani nabafuthi akulanda. Landaki. Labo bantu beshayisa la abalinde. Ngithola Dr. Fanele. bazosabela naleyo ndoda. Bengilanda. Ayike ngaphandle Dr. Fanele. Up. Sikisi. Correct. Mahlami. Kodwa ngoba ngithi ufayina newashi pho yini ekudidayo manje? Uyahazi namhlanje usuku kangakanani? Kuze lezi iboshe ezingesokole ngijele. Kunuka isinqinqi kumphambili namhlanje la ijele lonke. Ngiyaxolisa Ngqolosi kusho ukuthi khona okungibambezelile ekseni. Yini ukuthi kulalela bhekela ekhaya izolo. Ubaba shuthi emsebenzini ngiphume late ngoba manje umsebenzi ubumningi kakhulu ngoba kuneziboshe ezizofika namhlanje besilungisela khona. Kahle isizathu esenza ukuthi wena ubuye late ngoba usuqomile. Cha baba ngiqoma kanjani angithi Ukhuluma nawe uqombe. Ukwazi ukungiphendula mangikhuluma nawe. Ngiyaxolisa baba angithi ngiyachaza ukuthi namhlanje Ukwazi ukuphendula mangikhuluma nawe. baba ungihlalelani bo? Ngiyaxolisa ngicela ukuthi ngivele ngihambe manje ngiqala emsebenzini ngoba Akukho la usukhona ungaphendula. Uyangisithi yebo baba. uqala ukuphela ushiyele ekhaya sengidlile umfazi wena la ekhaya ngizwa. Yebo. Babenjalo. Hayi uphindile. Ukuphindile nomasaka bukunjani Mahlami? Bukunjani? Hayi angazi ukuthi umphathi ukhuluma ngani. Ngisho le fene yakho. Lungile. Usholana? Hayi ngishawe ifridge mina ekseni. Fridge. Yebo. Kodwa isekhaya iminyaka Mahlami. Ngicela ngithi shiya lo mphetho wempilo. Uzokuba impilo engcono, uyingcolosi. Umashesha TLC. Ke ngiphathe uphathwe ngezandla ezintofo. Hayi uhlezi umadombolwana kanjena. Ayikufanele leyo nto. Ngicabanga ukuthi umphathi kungcono aphume nje endabeni zami. Yebo kulungise ngahamba manje. Badlabenzi. Cabanga into ngisho. Lungile ungahamba. Sheshe seze ezinye iboshwa. Colleagues. Sikhona njani ke kuloko? Uyena kugatsheni lo. Odume nationwide ka correctional services. Ngiyacabanga benihlezi imizwa ngaye emaradweni. Nimbuke emaphepheni. Abanye benu bebefisa nje mhlawumbe ukusondelana nogatsheni kanje. Njengabantu abafisa ukubona uJesu. Cha, senhlanhleni manje. Gatsheni wehlile usebantwini. Ngila kumina nizongibona insuku zonke. Gatsheni. Cha. Besingayezwa ke ngawe. Nationwide. Gatsheni. Ungcolosi lo. Umphathi waleli jele. Lana ke ingcolosi ukhala esami isicathulo.
la kuleli jele kudume ungcolosi sezwana kanti ke lo uMadlamini wami ucolleague wami ithina special jele Cha. Lungile izo besingakayizwa ke lesicathulo. Awukahle. Iboshwa ziyanehlula yini la? ukhuluma ngani Ngithi iboshwa ziyanehlula yini la? Nangu phela uMadlamini ebomvu iqhomo. Futhi bamuhluzile. Zibuye zinimuhluzi iboshwa. Kukomba uthe ubani? Kanti ubungezwa futhi ngithe ngugatsheni. Gatsheni odume nationwide. Lalela ke gatsheni ongadumile. Uzophuma endabeni zami. Kulungile. Ngoba uzothunukala. Ake senze into esizele. Madlamini Ngolosi. sheshe uqobe intombi sibe into eyodwa sibhekane nalenkinga sinenkinga la Usuqalile kuyabheda. Ake sidile nalenkinga manje nationwide. nami ngisho ibosho ngisho le nationwide Asisabela naleyo ndoda. Balo ndoda sishayisene Acha uyena ugeneral wa-76 ndoda yes. ndoda nesithala nomlo line. Masha nangawu line ndoda yes. Correct. Yes ndoda mfowethu. Correct. Yes uba lo seshayisile namaphithini obaba. Kuyena uMountain omkhosi ama26. Correct. Yes indoda inesithala noma inoline Ah, ndoda. ntomfowethu nangango line obovu ntomfowethu. Correct. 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 Salute masash. Salute. Yes. Yesabela lusho madoda nani. Ndoda emfanele ethi asibe holy. Kodwa ngonyaka oshayisayo, you know no sabela nani. Salute. Salute. London. Six. 7. Second. Lona ijele lingqono. Hello guys, Aw, sawubona. nice to see you. Welcome to ijelelo yethu guys. Hayi, siyabingelela nathi nozala. And I hope la ngaphansi bazomphatha kahle ke yazi. Hayi bazosiphatha kahle nozala, hayi. See you guys. Love more. Uyayibona lento ebona uNongoloza? Nongoloza, uyazi zonke isiqala kuma love. Hayi man wena. Hayi love more man. Awuzwa wena. Hey yimi gunya. Yimi indoda enkulu man. Kumele siqale la. Hey, hayi kodwa ushukela. Uphethe Christu. Love more. Imasi sejele la ngempela ke manje. Hey soxoxa Nongoloza. Hey soxoxa love more. Hayi ngikufundela wedwa. Hayibo. Hey soxoxa. Hazi makalkati. Womana na. Ingakanani? Engangonyaka umsunu kanyaka uNoziyana. Asivale soyivula yini kaMadala. Womana na. Hom. Stupid Monday. Oh, ya madoda. Hey, General. Handyman. Nifika nje ejele ngosuku lokuqala. Senishova amaphepha. Hayi ukuthi sizama ukujwayelana nabafowethu. Hayibo, wey. Aningibheka nina? Habe. Hey, lalelani nina. Uyabona nina nobabili. Lento eniyiboshelwe, ngisho ngathiwa niyayazi. Nibonakala ebusweni. Futhi uyabona mina njengephoyisa la ngempela ugatsheni. Mina abafana bami nginganiphenya nize nikhiphe nokunye ngoba ngale kwalokho enikuboshelwe. Yabonakala. Ukhona okunye nikwaziyo. Wasuka lamawuthi kaje sesishapha. Noma ningakwazi kodwa kho ubuso obusho njalo ukuthi khona okunye nikwaziyo. Hayi Fatere, ngayisho. Fatere madoda. Shayisa Enike uze uzophenye into ezifana nalezi.
Sazophenya ugatsheni. Ngophenya ngilipetula ijele lonke leli libheke phezulu. Bangazi lapha. Lungile madoda. Hayibo. Hayi kwangathi umuntu kwelinyeke ijele. Uboshwa no Maria Kella. Yes General. Sini phela mfethu ngalofatela. Shayisa phela lofatela. Sendoda hlehlele indaba lenombolo ayibamba lento mfethu. Lona mfethu ngomunye mfethu ufatela. Oshayisa kwinkambi yomaphuza kushayisa kuyona. Uthi angibamba lo ntandana. Lalela ke ndoda. Hlehlele uzomashela ngohelmet muzonaka lento. Vele ayithathi izwapha. Uthi angibamba. Hayi. Sambe phezulu. Siyavula siyavala manje. Hayibo yini father? Kabaloni ngempela lo. Oh, uyikhomba. Hayi khona. Hayi olunye uhlobo lo. Hayi. Hey kumadoda. Hayi umuntu kwelinyeke ijele namhlanje. Hayi. Ngiyaqala nqa ukubona ijele elinabantu bonke abafanele ukuboshwa. Uyabona wena fanele ngabe waboshwa uzwala. Ngoba uyabona ukuthi ukuboshwa yitalent lakho, into nje esemzimbeni wakho. Hey. Hayi khona. Ngisho ngafa wena. Nasezulu ngiyofa ukuboshwa. Hawu kuhluka siboshwa. Kuhluka adlula ugatsheni. Correct. Andikhulu njengoba bathi ngisabeleni nawo ndoda enkulu ngomashila ngilanda. Yamadoda esabeleni ngawo ndoda enkulu ashayisile ke building ndoda enkulu ngilanda. Kodwa ndoda enkulu asabelanga okuningi nawo ngilanda. Isikubambile kubona ndoda enkulu akhona amadoda amhlophe ngilanda ndoda enkulu. Kodwa ndoda enkulu swatshenile na ukuthini meshayisa la ebuilding awusabela nawo izindoda enkulu ngilanda. Correct. Ayikho ngaphandle. Understand. Ufotshela usubani manje wona ufotshele into zaleyo ndoda. Siqophe izazo. Dodala ongashayisana asithi. Trust baboneke. Trust. Hotel. Trust manje ke. Ya kamuvu kakhulu. Ngilethele nayi business. Bafaka amadoda amathathu la. Abanye bafisa baswabuleli ajelele la. Besazi isimo samaseli lana. Ngicela ufika la ngicabanga ngicela isikhala. Ngiyocela ukuthi ugcubisele wona lamadoda la. Mfanje ugcubisela wona ke la kakhulu njengoba ubona nje father right. Singacupha nawo la madoda. Hayi. Selo sendlela nayo madoda. Endlela eqondile. Labantu ngiwalethela ngathi ahamba lesitimela uhamba ngaso. Hawu father. Phela hamba kahle kakhulu father. Ngokunjalo father. La lo uyazenzisa nomunye. Kodwa saluyithonela. Madoda yakho uyikwena. Hayi father. Usibonge father. Nolose. Kamkaka. Hom. Ngibona ngapha nina. Omana na. Hom. Ubalo sengidibana naye. Awudibana nalowo ndoda enomqobo yasebuilding. Ngithi ubalo sengidibana naye emagethini asamashona. La ndoda ngifuna ukwazi ukuthi ubani le ngidibana naye. Udibana naso ke isigoloza esimehla-bovu, indoda emnyama, isiqoshi lamaketango sasendiya, indoda esemafini, unyazinyazi, indoda ekhanyisile ebhilidini likanongolozo. Uyadibana? Hayi ngiyadibana ngiyafokamela. Omana na. Hayi wena ndoda ngeke ngingadibani ngoba ngiyazi ukuthi hayi inamba yale ndoda inkulu kakhulu. Phela mina ngahlala noMandela mina. Amadoda aphethe inombolo yangempela. Ingakho ngithi hayi ngiyasalutha kule nombolo yakho ndoda enkulu. Omana na. Dibona ke nongoloza ngoba ke uphethe futhi uyawufukama nolayini wasendiya. Ithi ke inombolo bese kufike ke indoda esemafini, indoda enkulu kuyomela wehlele ngezantsi. Uyadibona? Uzomela ukuthi kube yimi ophethe ke kuleli qolo. Ngiyadibona? Ngiyadibana. Omana na. Ase kunqoka isibhozo nongoloza.
Omana na. Dibona ke to short. Wena uzozikhuphula la lombhedo. Lakumo. Ngasi score isiphozo nongolozo. Wena lakumo uzosita khona la. Ngadibona. Manje mina nongoloza. Ndoda emnyama ayingaxeki online bayakhanya. Wena ke kuba busida embhedeni wamabhunya. Lokhu ngavumeke nombolweni uma sekukhona umnikazi ke wali parliament. Wena ke uzozikhuphula khona la ndoda emnyama. Ngadibona la. Omana na. Oyike. Ziyangena. Nangu 8 Monday. Ngongoloza mnyama. Siyaphakamisa bethole lonkunzi sijipe ngokuyikutnestani. Umantengeza wayizosibhekela ezosidibonisa namadini. Phakamisa nongoloza ndoda emathambo ndoda esiyaphikelela. Sikhuluza isifihla kufu. Sithi nje omwana na. Ngilethe lamadoda lawa asezohlala nani la ngizowacelela ukuthi uwacuphise khona la ngaphakathi amasela agcwele kakhulu la ngaphandle uminyene uthuma into ongayazi iyona selle engathi senesikhandlana. Father ngakutshela kahle ukuthi le ndawo le ngifuna ukuhlala ngedwa kulesele waletha labafana bawuthula ngaphinde ngahlala nabo usuzongilethela abanye abantu futhi manje umoya phansi imoya phansi phela ngiyakuzwa ukukhala kwakho into esishaya kugcwele kakhulu la ngaphandle kodwa ke uzoyisukumela indaba yakho ngizoba uthi ngihlela kanjani le khulumana kodwa kwamanje ngiyacela ukuthi ngibashiye nawe la madoda bakhalele lisho ke ikhalele lishakelele hlalisane madoda hlalisane kahle ngazwakala hayi kulungile mfana. Correct madoda. Correct. Uba nindoda Awushayisana umonde nomkhosi wamashumi 26 correct. Angisabeli nawe wena nangontanga yakho. Doda? Yes. Uba nindoda? Akuyena uJenerali 26 correct. Yacala kandoda? Awungagcwala amagunya amathathu macala. Shaya ngomxhaka onentambo ezu21 ngisibhamu sabezulu esakhaya kakhulu sathi pho. Jojo Ziwe Buzlam Libovu Kerili Bayonet. Yes. Correct Dr. Mfowethu. Correct. Aziyagcwala ziyangena sizizonke. Basethu Dr. Mfowethu. Aziyangena mfowethu. Shayisa ke ndoda uzosabela nangontanga yakho. Ayikho ngaphandle tiphalile. Nampana. Correct. Uba londo sishayisele building. Awushayisana umonde nomkhosi wamashumi 26 correct. Yes wena ndoda agcwala ngani? Awuqala ngawo la inobovu Dr. Mfowethu correct. Correct wena usebenza kanjani? Hayi Dr. Mfowethu kuyimina opolisa umkhosi waseMpumalanga correct. Up set up babela phoke lo upset ngene ndoda unabukela nje Yini manje Father? umoya phansi ndoda enkulu le ndoda le ihamba neleyathimba engilethe eqaleni ogcinayo kodwa lo nayo leliyathimba leli bengilethe eqaleni hayi kube nama delays leli jele babasuka kulona ubona ukuthi ufika manje late kodwa nje naye umdibi munye nabo lapha ngiyacela ukuthi ugcina ke lo nje imvali ngalisha ngale la emnyama. Father Ogcina ngokucabanga kwami liyanto liyana ngizoyilungisa kunenje noma isonto libe linye fo bese ngisebenza madoda ngihlale kahle ke la. correct. Uba nindoda? Shayisana lesithola somkhosi nje lethe correct. Angisabele intonyana Dr. Mfowethu usabele naye. Correct ndoda emfanele. Dodo baseza. Correct. Up set correct. Uba londo sishayisele. Correct. Yeah? Shayisana correct. Usebenza kanjani bro? Yes correct. Hey. Oye phezulu sale naye lo. Dodo emfanele. Lalela la. Asike isitonyana esidala kanje na wena. Lalela.
Motor foolish. Hayi, wendimeni sikhona nesitolo la. Excel. Sasa nani ibhayisikili? Hamba esitolo. Masha. Shovi ibhayisikile man. Anijike phela ibhayisikile, anijike phela ibhayisikile. Akalishove impela uDenkulu kade ngasemtelisa kaphakama. Liyaqonda. Lemuyisa. Wavuka lithatha. Hurry up, shovi ibhayisikile. Lekitchen. Wena sekuvele waqhuma ithayila ndoda enkulu. Up! Sat! Up! Sat! Up! Sat! Up! Sat! Up! Sat! Up! Sat! Landaki. Ngoshayisayo. Vuma udala amaphuzu nombolo, udala umgqobo uvezwa. Yalanda nayo ke lento yaphakama nalana. Kade ngakutshela bhovu ukuthi izogweba iyagweba-ke manje akuthi uyabanga. Ngoshayisayo. Udala amaphuzu. Umgqobovu. Wangadala kanjalo ikhala kwena. Dodi walo sebenza umgqobo mfethu kuba wena manje. Njengoba sengawusebenza umugqobo uTonkwethu zi. Correct. Sikhulumile ke indoda eyifanele. And man. Hapo bayike lokusiza ngayo. Sakutshela iphakama ndoda. Yo. Kade ngitshela bhofu. Yes! Wendoda. Thatha permission yokusetha wena. Touch the floor. La uzodla iphasi nje igcwele impela. Sawubona Madlandweni. Isikhathi sini lesobuya ngasemsebenzini? Awu baba ngithi sona nje isikhathi sokubuya emsebenzini lesi. Njengamanje 5:05. Kufanele ngabe la 5 o'clock. Ngathini wena? Kodwa baba ngihambi ngemoto yami nje uyazi ukuthi emgaqweni kuba Awusezwa wena. Cha baba. Awusezwa. Ngena ngaphansi endlini. Awu baba Ngena ngithi endlini. ngiyachaza nje ukuthi Wandoda. Awu yes Lord. Uba usangapha. Awuyisole story yathi umkhosi wamashumi 20 sithi sigqoma entabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma into entabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu ekaba makumba amanye nomhlaba salute. Ngagcwala ngayo. Awu ngagcwala ngayo ngimasho ndabuke ibhliki siyalo correct. Asinawu. Awu salute.